So ungitshela ukuthi ubhuti ngale ubusy uplan ukuthi ufuna ukuzolobola. Yebo. Usisi ngala useceliwe. Useceliwe. Uqhutshwa amalobolo. Yebo. So wena kuwo wonke lama processes bukhona nawe phakathi. Njengomngani ngangikhona ecelwa kwakungiphoqa futhi. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungstan. Namhlanje vashelo dadewethu othi na unemfihlo afisa ukuyidalula kumngani wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngicebiyela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka nendawo. Ngiyabingelela kubabukeli emakhaya ngiqhamuka endaweni yasePortshepstone. Qhamuka ePortshepstone. Portshepstone isekhaya noma usebenzela khona? Isekhaya lami. Isekhaya. La eThekwini wenzani? Ngize ngomsebenzi. Uze ngomsebenzi. Yeah. Okay. Awusho ke ngoba phela uhlelo lwezimfihlo leli. Imfihlo iqala kanjani? Imfihlo yami inkulu kakhulu kodwa iqala ngokuthi nginomngani wentombazane. Sabangani nje sibathathu. Okay. Kodwa yena uthi akasondele kakhulu kumina kubangani bami laba bathathu. Okay. So umuntu okhululekile ukungixoxela izinto zakhe nje eziningi nami futhi ngiye ngikwenze lokho kuyena. So nibe bangani iminyaka ngaphi? Uphelile 10 years. 10 years, okay. Sazana. Okay. Yeah. Mase kuzoba khona ke omunye wesilisa naye futhi sihlangane nje ukuhamba kwendlela kodwa ke uma sesixoxa ngathola ukuthi ukhona ngasemakhaya ukuthi bengingamazi okusho ukuthi ubuyangene ezumkhaya wami kanti futhi naye sizophinde sibe abangani kanye naye manje sebejwayelene nami ke bobabili and bobabili bayangixoxela izinto zabo kodwa omunye akazi nomunye futhi akazi. Okay. Yeah. Okay, mhlawumbe ungasunabe why bengeke bazi indaba zomunye? Uyabazi abantu besifazane ukuthi mangabe sizohlangana sixoxe kuyenzeka sibafake nabesilisa so angikwazi ukutshela owesilisa ukuthi kade sikhuluma ngawo kodwa futhi hayi ukuthi basuke bekwenza ngendlela embi cha. Okay. No ngizama ukunderstand ukuthi kena uthi awukwazi ukutshela umuntu wesilisa ukuthi ade sikhuluma ngawo why beze bakhuluma bayathandana yini khona ubudlelwano bukhona? Kahle lo wesilisa sahlangana naye la eThekwini washo ukuthi sike sabonana emakhaya. Okay. Kodwa ukuthi uqhelile kunasekhaya lami. Okay. Bathi kuthe makuhamba isikhathi saphinda futhi sahlangana kwesibili. Kwasho ngaleso sikhathi ngihamba nabo kabangani. Okay. Sizoyijabulela eThekwini. Okay. Wabe sengiqhweba ukuthi hayi bomkhaya ungibhekele lapho. So ngiyayi-understand ke impilo yakhe vele umuntu oqondile yabo nje owenza izinto okay. Okay, I think sengiqala ukunderstand ke manje bayathandana laba bantu. Bayathandana. So wena uyicici wena kahle. Mina sengiphakathi kwabo babili. Okay. Ngoba ngagcina ngixoxile nalo awayimfuna bagcina behlanganisa into yabo ngakhipha inamba so nje bayaqhubeka othandweni labo. Kuhle ke lokho. So mbona sebephusha imiyami ngakho. Ngicabanga ukuthi iphelile iminyaka emithathu noma emine. Okay. Ngabahlanganisi. Okay, and usisi ke ungasukhulume ngayo umuntu onjani? Usisi umuntu oright, umuntu othobile, kuukuthi ke uke waba kwi relationship before yamlimaza so kuthatha isikhathi ukuthi aphinde abe kwenye relationship. Kanti uzothi esanda ukuhlangana nalo engimhlanganise naye wase watholana nomunye umuntu wakhe ababedukelene naye. Beshintsha izikole base beqhubeka ke entweni yabo manje ke imfihlo yami enginayo namhlanje isingena lapho. Imaki before siqhubeka kuyimfihlo ubhuti umuntu onjani? Ubhuti umuntu oyithulele nje kodwa yena unothando futhi mangikhuluma naye nami into engijabulisayo engixoxa naye ngomngani wami. Yes. So manje ke usisi uyababhanqa lo mngani wenu abhanqa nalomunye high school sweetheart yakhe. Yes. So manje ke wena uzoconfessani ke kubhuti? Uzothini kahle kahle? Into ebengifisa ukuyiveza kubhuti ukuthi ukuze ngingayitholi ngigaxeka ngizondeka. Okungcono akalithole iqiniso lokuthi uhlangane nomngani wami kade engene kwi relationship walimala.
So ekulimaleni kwakhe akangabe sakholelwa othandweni. Kodwa futhi khona into ethi uke waba sothandweni olumnandi. But ngokulahleka nokushintshwa kwey'namba nokuhlukana kwesikhathi beqeda isikole base beyadukelana. So njengamanje-ke uthe sathandane nomkhaya wami kanti kuzobuya lo mdala. Manje lo mdala-ke naye kusho ukuthi uyishayekele la ake wagudla khona. Useyafika la sebeya-connecta again nomngani wami. And usevele wayisheshisa-ke into yakhe ngoba usethi akasafuni baphinde balahlekelane. Usefuna ukuvela amlobole. Kuwukuthi njengoba sikhuluma nawe usemcelile. And maduze nje cishe nge-weekend siya kuyona umlobolo uyaqhubeka. Kanti nalo wesilisa engifisa ukuthi ngiveze inkinga engibhekene nayo eyimfihlo uma ngikhuluma naye. Noma yena bengakoqala kodwa uney'nhloso ezinhle ngomngane. Iyanzima-ke le. So ungitshela ukuthi ubhuti ngale ubhizi uplana ukuthi ufuna ukuzolobola. Yebo. Usisi ngala useceliwe. Useceliwe. Uqhutshwa amalobolo. Yebo. So wena kuwo wonke lama processes bukhona nawe phakathi. Njengomngane ngangikhona ecelwa kwakungiphoqa futhi. Ngabona futhi ubunzima bakho sisi umngani wami ukuthi akumnandi ukuthi nalo ubeza kahle bengazi amlimaze futhi bemphethe kahle so kodwa ngezizathu ezithile wase wakhetha ukuthi akavela aqhubeke nalo. And enye into ke buyamshaya akazi phela ukuthi lo ngala naye usahlela ngithi. Ifika ishayisane lapho. Athina amaplane lo bhuti lo omunye umkhaya wakho. Umkhaya nje into engicabanga ukuthi imshayele ukuthi uke wanesikhathi sokuphelela umsebenzi kuwukuthi ubungeke uboneke ngoba phela kusho ukuthi bekuyindoda eseyivile bengakabi kwi-stage la khona mhlambe kubonakala ukuthi uxakekile so ngezinye izinto zakhe zahlehla kodwa yena ngokukhuluma kwami naye wake wangibuza ukuthi umngane wakho umuntu onjani mhlambe khona ezinye izinto engingazazi ongangivezela zona ngathi mina hayi no ngokumazi kwami nesikhathi esengisiphile naye akayena umuntu engingakunika yena ngibe ngazi ukuthi inyawo zakhe zigwegwini so-ke wasewathi hayi ukuthi nginey'nhlelo ezinhle ngomngani wakho ngajabula-ke nami sike saxoxa futhi nomngani siyidlalela nje ukuthi hayi bo uyeza njalo sisters umendo yabo kanti asazi ukuthi kunaleli ibhomu so nami ngiyasindeka-ke njengamanje ngoba nangalo ngala uza kahle naloya uqhubeka kahle futhi ngangimazi-ke vele nami loya ngigaxeka ngey'ndlela ey'ningi nje kulolu daba. Wena ukhona ebudlelwaneni? Ukhona kwi-relationship? Ya, ngikhona kodwa-ke ya ngikhona ngisho njalo. Okay-ke angikuzwile la ukhuluma ngokuthi kena kuke kacelwa. Akhathi kwenziwa imicimbi womcelo akabuzi yini umngani lo omunye ubhuti ukuthi hawu nikuphi nenzani kwenzakalani benimfihlela kanjani? Hayi lula phela le amantombazane ayakwazi ukubeka udaba lwawo futhi mayesevumelene ayikho into emisa istory sethu so nje saxoxa kwaba ukuthi futhi in advance usheshe wacela ukuthi ngesikhathi esithile khona la sisoya khona Sure. Kwangazi ukuthi ke kuzocelwa kume manje lo ocelile uyagijima. Ubhuti usumazi iminyaka ngakambe? Lo ekufanele ngimtshele. Yeah. Mhlawumbe uphelile u6 years. Ngempela Ngimazi. But bekukumazi kuba ukuthi sibonene nje ngaleso sikhathi. Yabo kodwa nje sesazana sesiWhatsAppana sixoxa esekwazi nokuvuleleka kumina kube isikhathi esingeside kangaka. Mhlawumbe nje ibone o3 years kuya ku4 years. So manje ke ngoba sizomfonela simtshela udaba olungaka isigaxa. Ucabanga ukuthi uzosithatha kanjani? Nginovalo angifuni uqamanga. Akuyona nami into ebengingayifisela ubhuti wami okanye mhlambe yena njengoba nami senginakho ukusondelana naye. Nezinye izinto engengikwazi ukuxoxela zona abekavuleleke ngazo engabuthinta ubudlelwane. Kodwa ngicabanga ukuthi kuzofuneka isithathe isibindi kube kanye ngoba manje uma ngiqhubeka ngithule usangangizonda futhi mhlambe nangaphambilini mayihlangana nomunye umuntu usengahosha inyawo angabe sacabanga ukwenza into enhle. So kungcono ngivele ngiyikhiphe kube kanye imfihlo yami. Azi mawuthi uyaqhubeka uqhubeka useyazi. Yo, niyayizwela ababukele emakhaya. Asimthinta ubhuti simazisa ngalolu daba sizwe ukuthi yena uzotheni ngalo. Surit ukhuluma nomngane wakho? Yeah.
Sawubona bhuti njani? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisa la ka-Black Life TV. Uhlelo lwethi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo singakwazi ukukhuluma ngilalela. Ngiyabonga kakhulu. La ka-Black Life ngihleli nomngane wakho impintshi yakho. Uthi kunodaba Yebo. afisa ukutshela lona. Ngisacela umlaleli. Oh, Okay, ngiyabonga. Sawubona mngani wami unjani? yebo ngiyaphila mnganami. Ngiyaphila. Kuhamba kahle Mkhaya? Kuhamba kahle. Hayi ngiyajabula. Yeah. Mkhaya usendaweni right nje ukuthi singaxoxa. Yeah, ngisendaweni e-right ya. Okay. Angizi-ke Mkhaya kodwa nezinto ezimnandi lezi besixoxe ngazo last week. Ngiza nolunye udaba kodwa liyangiphoqa ukuthi ngikhulume nawe ngalo. Hayi, ngathi uyangithusa-ke manje angike ngilalele. Yane, Mkhaya ngiyacela ungixolele nje ngingakoqala ukulusho u-understand kodwa sekufike la ngibona khona ukuthi fanele ngixoxile nawe. Khuluma Mkhaya ngilalele manje. Ugcinene nemkhaya ukukhuluma nomngani wami lo eniphusha naye. Ngigcine last week. Yonke into i-right phakathi kwenu. Yonke into i-right ngoba akaze esho lutho, akaze akhulume lutho kumina. Usakuthanda nje nawe usamthanda. Njengoba usho nje. Mkhaya umngani wami uke walahlekelwa umuntu ade ephila naye ngaphambilini ngokudukelana. And batholene mfethu. Kanjani? Ngoba mina ngithandana naye. Okubuhlungu nje ukuze ngalo ngiyidonsisa ngoba nami ngishaya uvalo njengoba ngikhuluma nawe ngalolu daba. Uyakhumbula sithi siye empangeni. Yes. Wayeyocelwa umngani wami. Hayi bomkhaya uyenza kanjani into kanjalo kumfihlela into engaka umuntu uyocela mina ngibhizi ngala ngenze ezinye izinto ngiyalungisela nini yenza kanjani yona. Hey Mkhaya angazi yazi isitori eside Mkhaya eside mhlawumbe kuyofuneka nje. Lalela Mkhaya awunalo iqiniso. Awunalo iqiniso. Yabo lento yenzayo uwrong. Ukube Mkhaya nginalo iqiniso ngaba ngizange ukuzocela usizo namhlanje lokuthi ngikwazi ukukhipha lemfihlo engisindayo ngoba nami kuyangidla ukuthi uyakhuluma nami kumnandi nomngane wami uyakhuluma kumnandi kwayena lento iyamsinda kodwa bese ngithi angiyiphuthumise ngoba uyalotsholwa kulomgqibelo wakusasa. Lalela Mkhaya yabo into abangitshela yona uDudu loyo. uDudu 6 years Mkhaya sazana mina nawe. Okwesibili futhi uzongifonela uzongitshela lo shinto ongitshela wona. Ngiyaxolisa Mkhaya. Kanjani? Ngiyaxolisa Mkhaya. I-right lento oyenzayo. Bengesifike la ukube kuthiwa bengingazami ukuthi ngiphume kulento esengiphakathi kwenu. Yabo manje into oyenzayo ngibhixa ngenyama engingayidlanga. Uyangizwa ukuthi ngithini kuwena? Ngiyaxolisa Mkhaya. Ngike ngakhuluma naye ngathi akakutshela. Kodwa naye uloke eshona lena le yikho sengithi ngcono ikhishwe yimini. Ukuze ungangizondeli ubani. Kunina abantu saza niney'mpilo. Ngiyathanda ukucasha ngezinto. I-wrong lento oyenzayo. I-wrong ngempela. Angazi nje manje angifuna ukukhuluma nawe ngicasukile. Angazi ngizothini Mkhaya. Angazi ngizoyibeka kanjani. Ngiphelelwa amazi kodwa ngicela ukuxolisa kakhulu ukuthi sihambe safika la. Ayikho into ozoyixolisa kumina. Yabo nje kwimanje sengicimele nje ukhohlwe yimina Mkhaya. Vele kwimanje inhliziyo yami ibuhlungu kuyimanje. Angazi Mkhaya kodwa ke yilokho ebengifisa ukusho ngiyaxolisa kakhulu kungcono ngikukhiphe kumina. Mhlambe nomngane wami uzobuya kuthinte naye ayikhulumele ngokwakhe. Akuthi yazini Mkhaya uyabheda okwesibili futhi lo muntu uyayikhulumela yena njengomuntu engithandana naye. Wena nje angazi into oyikhulumayo. Angazi ke ngibone ngathi sesiyaxabana kanti bengingafuni kufike lapho. Vele sixabene Mkhaya ngithi ngikwazi iminyaka emingaka vele sixabene. Ubuzokwenza njani kube bekuwena osenyathelweni ezifana nezami? Angazi. Asicabangi futhi ngokufana sabantu. Hayi mhlawumbe asidedele umngani wami ayikhulumele nawe kodwa esayidini lami ke mina sengikutshelile iqiniso. Ngiyaxolisa kakhulu ngakho konke. Kuzoba ngcono uma ukuthi umngane wakho abe khona. Yabo nje kwimanje ngigcine ngiyafa ngithuthe. Uthi nje ngikubambe ngikudle ngamazinyo. Yebo Mkhaya usakhona ocingweni? Ya ngisakhona ecingweni. Oh ngizubuhiqi bengithi mhlawumbe usunqamukile. Ngiyaxolisa kakhulu Mkhaya. Hey ngiphelelwa amazwi. Angazi ngicela ukuvalelisa. Ngicela uvale le phone. Ngicela uyivale nje ifone kwimanje ngicasukile nami. Ngicela uyivale straight. Vale. Ngiyabonga Mkhaya. Ayikho into ebungayivala, vala.
iyona nkulumo yethu-ke leyo, angazi-ke maseke kanje. Uzizwa unjani wena? Esayidini lokuthi sengilikhuluma iqiniso kulungile. Kulungile. But-ke na into eyi-concerning mina ukuthi uthi wagcina ukukhuluma naye last week. Okusho ukuthi bese kumele abone ukuthi khona okushintshile. Kodwa-ke kusho ukuthi akabonanga. Bese kufanele abone ukuthi khona into Khona eshaya okushintshile. amanzi la. Ngifuna ukuthi ngithule-ke kuze kufikwe ekutheni ugqoke ingubo emhlophe. Cishe bekumele ngibe la namhlanje ngiyikhiphe le mfihlo. Umngani wakho uzozwa phela ukuthi bula because ubhuti obviously uzomfonela. Uzothini-ke kumngani? Angazi. Ngiyacabanga ukuthi kufanele ngilungiselele ukuthi bobabili bangangilahlekela. Mhlampe-ke sekuyisifundo nokuthi ngokulandelayo ngingangeni ngize ngijule ey'ndabeni zabantu. Noma ngabuza kumina ezongixoxela kodwa nje ngibe nendlela engeke imlimaze yokumphilizela eceleni. Ngoba ngiyaqala ukuba kulesi simo. Kodwa bese singisinda futhi bese kungaphekwa amandla. Ngoba nakhona isikhathi ecelwa sasijabulile kwakumnandi abangani. Kodwa ayikhona into elokuthi nje kancane enhlizweni yami unecala ngoba niqamba amanga. But sibonga ukuthi-ke naku uthathe sona isibindi wazolisho udaba mayiqhubeka useyiqhubekela ngokwakhe. Ngiyabonga nami. Siyabonga kakhulu. Yona izwela-ke babukela emakhaya ukuthi-ke na ubhuti usetsheliwe ukuthi-ke na umuntu wakhe uyalotsholwa naye bethi usabhizi ubeka amasenti ukuthi amlobole. But akusenani udaba seluyena ukuthi wenze njani. Uthi uyaqhubeka alwe njengensizwa yakwabo anqoba usisi. So Black Life TV, please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.